Encwadini ayibhalela izwe masonto onke umengameli wezwe uthi kuningi okusamele kwenziwe uhulumeni ebambisene nezakhamuzi uqinisekisa ukuthi asikhuphuki isibalo sabantu abahaqwa iCoronavirus. Lokhu kwehlela esigabeni sesibili seLockdown kuzokwehlisa ijoka emahlombe ezakhamuzi zakuleli. Bese kuphele izinyanga ezinhlanu ziphila ngaphansi kwemithetho eqinile yeLockdown. Umengameli uRamaphosa uthi into eyenza ukuthi athathe lesi sinqumo ukuthi sasithe ukwehla isibalo sabantu abahaqwa leli igciwane kanti nomthwalo usuyehla ezikhungweni zezempilo. Uthi manje uhulumeni usezogxila ekufukuleni umnotho oshayeke kakhulu ngesikhathi sokuhlaselwa kwalolu bhubhane. Unxuse kakhulu ke abantu ukuthi baqaphele kakhulu njengoba isibalo sabantu asebebulewe lesi sifo sasingaphezulu kwezinkulungwane eziyishumi. Uthi uma abantu bezoziphatha budedengu angeke ananaze ukubuyisela lelizwe ngaphansi kwemigomo eqinile yeLockdown. Lokhu kubonakala kakhulu kwenzeka emazweni aphesheya afana neEurope kanye neMelika.